Like guys niyabona mara ukuthi kusele 3 days ukuthi kushaya 27. Yo. Yini ngalabafana yazi labafana bayathanda ukutshela ukuthi yibo mara bona ama-potential Chomi ithi uyadlala maybe basifunela ama-partner for i-matric dance ne futhi wayekhona bazozikhulumisa manje hayi bashaye elitsheni ngeke baze bazisole ngazisisola ngelo mjayibo bona re gopela modimo gore a re thuse di ga se kgona gore tshwara re dula re goma moseng re gopela thuso ra masede o bua rutla ya shapho na Pinda buvalile estradeni veyama homek ungenapho wena yazi bengakhona mabathi into abayihlangani kodwa abantu bayahlangana nakho ngihlangane nawe nje bengifisa yazi ande lo mfana mosengihlane nawe izolo ufunani la ngakunceda ntoni ngabe ngisachitha isikhathi yazi isizathu singethila ukuthi ngifise na uthwambe nami ku matric dance yazi matric dance yantoni ma awuna girlfriend kantweni mfethu hey ngiyabhala la ngiphazamisa ufunani mina ngikho interested mina ngishapho shem ayifuna ngithatha ukuthi ngifake uvoicemail ngitry again later ne yeah uzame again if nakhona uzophumelela maybe uzoba ku voicemail still let's hope so yeah sure, yes. Sure. Yabona ntwana yami Friday Friday iphupha bokule matric dance ezayo labantwana laba mfethu ngizobe ngibaphethe kanje mfana manje angazi ngiphathe boma pretty day or ubani ucabangane na mfethu angazi ayi mfethu Friday ne ende ke matric dance Friday tona botolo tona libotolo awume kancane ngebhodlela amasudi mfethu sizobushayela injani yazi mina ngizobe ngiphethe liphi leli DMD mfethu leli beshaya utondala lapha mfethu yazi nayo ngizobe ngifikile la wena uthini uphethe awu nantona kanzi bantwana kegeleke ntona ngiyakwazi yini bantwana ende share bantwana kanzi manole udumethi sa ayishuthi khambani bolopholo ayi thini manje lo lwazi ngithi khambani bolopholo hawu insango no chance eshingithi ngikhona khona la emajida yazi angina partner manje mafethu partner uthini wena awufela partner mina mfethu angina partner mfethu manje ngale ntwana umpho mfethu uthi khambani ngoba lo mntwana omfunayo lo nthabi yazi ukuthi ufuna isigela sonke manje iplan lakho lithini banompho mfethu lopholo yazi ungayi advise ngaya fede kulo mntana lo awukaya abevaya naye mhlawumbe futhi angangifaka yabo hayi maka mfethu la imane nthu yanana ngilena mfethu ihlombayisa lopholo maka bekumpho kucala ukuthi akaveli ntwana maka ntwana eleke sinaye ke hayi sinayi futhi angisabu lopholo mfethu lo muntu lo lopho bafethu mina lento likhulumayo ngizwa madoda lentwana le yayengafika phela la ku matric dance ngizoyenza kanjani hayi bangada babangada mfethu mina ngithi ke landa unthabi mfethu sikhohle ngithola Thabi mfethu ne landa unthabi mfethu ufuna isigela sonke sikhohle mfethu ngithola Shiteni madoda vele besimele wena siyeni ngathi uyangibhayizisa bayisisa kanjani ake ngidaba mfethu kalaka kasikhambane la All Star yo Chomi akhumbula labafana besikobole last of last week labaya bakhumbula laba be-matric dance yes boy Chomi kwenzakala ngiyakutshela oyi wathi mabacabanga yabo lo mhlawumbe lo ubile waza ke namhlanje earlier on ngicabanga ngazokuthi ufuna like mina ngibe i-matric dance yakhe so uyalili no Chomi ngivele ngambuza ukuthi like akana girlfriend yena wayangayo ku girlfriend and ngicabanga like angitshela negama ngazi nokuthi ubani he Chomi yabona la kwenzakalani mthatha bazomthatha ngizobona Chomi hey ngizomngena ngithi uyazi mos mina hayi ngiyakwazi wena Chomi like hey awuthi ngibona ubani lo ngizixtayo Chomi bone Chomi hey ngiyashela wena hey ngena lo muntu ngene ngithi Chomi ngicela ukuthi yazi ne ya one angithi plus wazi mina ngiyakwazi noma wena awuthi ngimthele enasijali sekiphuja ka gauta ke tsasitse nyamatsane tse khulu ntse ba dauta
Nkamba ka shegela bankopa Pula Diana shapa mangoko sani Shapa mangoko sani Pula Diana shapa mangoko sani Nkamba ka shegela bankopa Pula Diana shapa mangoko sani Akusungana kholo. Uye why? Kanti isikole sesiphuma late kanje. I think we prepare for matric dance. Oh, benje khona i-matric dance ne. Uthengile ngoko girl. Ya ngithemile wena. Yo nami ngithengile maka ngikhosho ukuthi ngizobona namadawuthi amaningi kanjani. Manje utholile party. Angatholi, angazi. Ende cabanga seyiseduze nje manje. Ngiyabona ngicabanga yazi. Kodwa ayi. Mubi man. And I can hear speech yangithola. Yo, shebantu bani loyo ke girl. Hayi akunoluzo mazi. Uconnectile wifi? Ya ngiconnected yazi ngilendele message uthi hambe. Lo baba mangasithola la sinile mfana. Yo, Mele sami. makasambi yazi. Ngasinale mvuliyeza nje. Ayasambi girl. Kana yami phela le sengisivusele ukona yo sashise linye lo bone ekubuyi Ungiphe sona boy. ngisho noma ulethu wakho ngekabuyi la Ungiphe sona. ngikuphe sona ngawo Bheka le wena nje yami. hayi mfana jika ku grand ungajikela yifele ubhala naleya uma convex ya Baba. yabo hayi mfana Awusibuka man, ngaqala uvalo nje yami. kambani Ebuka nkabi yami. Bethi nginesudi ne. Mara ethi anginayo bethi partner ye-matric dance mfethu. partner ndoda wena vele kudala ngikubona ukuthi usaba bogeli kawo so waze ube stress kangaka abogeli bagcwele i-ESK ndoda ungathatha noma umuphi ugeli Nje yamnayo inkinga yami. Thanda ukujajana mfethu kanti yini ngokujajana mfethu. Bungeke ungayi advisesile mfethu. Uthi mfethu ubheka noma ngawubamba lento ishoyo. ndoda hamba kulabo mafustos kulaba ngani bakumani mafustos nongoloza mhlawumbe bangagaya advice engcono Be wise, be wise, be wise and open up your eyes. But it's a time for rise. But it's a time for rise. Be wise, be wise, be wise and open up your Mina mfethu ngihala ngalesi sakho. Sami. Showcase sakho nje yami. Awusho ukuthi kwenzakalani ngisami. La mfethu ngifuna ukuvana le mntana le-matric dance mfethu. Wena khambana usungicela intombi ngathi Q/, kanti intombi awuzilandeli yona. Manje okami kancane kuyafana mos ngiyazi ukuthi awunasudi unayisudi exactly mfethu nginikele ngane nginika isudi mfethu siphume kanje Yazini. Ngibizela amasimba ayikho into engibiza yona mfana. Ukhuluma masosiyas. Give me star, intwana ngishaya inamba ayunyezwa bathi baningi bayakhala wena izwa la I'm cool, collected and calm awubatshele ntwana give me star, give me star, give me star batshele give me star, give me star, give me star matric dance Nangayitholi kwamanje maka sizobona phambili yabo. ayivele Ngiyabhayizisa ngesitoko se-matric dance. Mfethu uyabhayiziseka. Wona uyitholile wena? Amarathini uyazi thina sofika seshayidina lapha phambili ngishiya cava. Guys mina ngizonibona shem. Thina ithi siyehle ke sokubona. Hayi zokubona. Kawufakile incwadi yami mfethu la. Yo, incwadi yakho nentwana yami. Incwadi yakho azingishiye la eklasini la kaMveka. Eklasini phezulu kwetafula la. Mase uyilanda ekseni mfethu ungasabi uyilanda ekseni. Kambani manje? Kodwa niyazi ikhambani bafethu le ngane le bafethu mengaba i-matric dance partner yami nje bafethu. Khona phezulu kwetafula vele ufuna i-matric ngilanda ngilanda mfethu plaza grand. ngintana le impatha leka. Hayi. Kunini kangithi ngifake idoko Intwana yami lezo umthola uzomthola. Afezi sobona ngayo phela mase. Mnandi. Ngishaphe na. Ngiyaphila mani buka phela ngiyaxolisa ukuhlupha esitradini kanje yabo. Ukuthi wena neclass nawo ngigayile attention. Nakuma singakunika isikhathi sakho manje. Ya manje mfethu awujwayele kodwa buka phela. Kanjani mfethu ukuthi mina nawe sibe ama-matric dance partner. Ush. Kanti wena ukho busy noNthabi? Mfethu uThaba ngikho busy naye. Sekatholi i-out mfethu. And uba usho lokho mfethu kodwa asikho lapho mina ngikhuluma ngami nawe mfethu. Khona inkinga mase ama-partner mina nawe. Hayi akunankinga ne mara. Let's hope ukuthi kuzoba i-dance kuphela hayi ezinye izinto. Akhuleka.
dance kuphela ne. Esobona. Yeah. Muhle man. Ngiyabonga. Thi ngihambe mina ngidate kanjani? Uhambe kahle. I'm doing me, you're doing you, and it's fine. Yeah. Ain't gonna be no next time. Ngilibani lokuthasulayo kanti akusuma mami uhleza athi ngiwasha izitsha uyangibhora nje yena bese ahlala angayenzi next endlini expect ukuthi mina ngiclean. Yo hayi namaphunga inedrama shema unedrama kumele umtshele ukuthi awusimidi yakhe phela. Wena ungamtshela wakho mama leyo ngimsaba bese wena expect ukuthi mina ngitshele wami mama leyo nto leyo. Yo ngimsaba phela baba mhlala lapha ya. And wena futhi inkinga yakho ngithi mangifika lapha ekseni ngithi ngiyabaleka ngibaleka nawe wena uthi hayi ngisaclean umamami uzongishaya ubese expect ukuthi mina ngibaleke ngiyi-1 ekhaya. Hawu ngisho ukuthi mina baleka mina futhi baba ukhona la mama bakhona umbaba yo futhi namhlanje ukhona babakho thina sinesitefu baba unesitefu nesekala kangigadile nje angazi ngigadileni phela intombazana Sanibonani. yebo Sekukhuluma nawe. ngizokubona Sawubona. ya Unjani? ngishapha Khambani uxoxa nomngani wakho. wena ungenaphi Ngingena emnyango nje simfethi ngifuna yonke into inawo inhlanganisi nami yabo. and mina ngifuna ukuthi izinto zami uzazi. Kanjani bheka mfethu kanti hayi lokho ngishaya isandla ngifuna ukuba matric partner yakho mina. Lapho matric dance. Kunini ngikutshela ukuthi nginomuntu awuzwa kanti Musi nami ngaba umuntu wakho. Angifuni. Umuntu wakho uzomtholela na umuntu. Hayi mina ngifuna yena not wena. Yeah. Afike akunankinga ke sengizokubona ke. Manje ngizokubona nini? Hayi ngizokubona amanye ngibona. Sawubona. Ya ushapha. Mnandi na. Ngishapha makungimisa isikhathi eside kunini. Yo asikisi phela nami mele ngiqale ngikeze ayithola. Manje mina mele ngigijime ngize la bese niyageza. Asikisi ke. Ngibonise ke isibhanisa kaMvex lesi besikhuluma ngaso. Iphi ifoni yakho? Yo fresh. Ngikhohle endlini. Wena bobu i-strategy sakho sokuthi ungibone lesi ne. Ungayibiki kanjalo mara injalo. Ungayibeki kanjalo mara injalo. Injalo vele bengifuna ukubona mara bo nespan futhi sakaMvex ngicongitshengisa. Ngena la ne bese uyastroll bese na umsebenzi. Mina lento le hayi sengizoyibona wena ngicela uvele ungisendele. Wena wayibo ungazange esikoleni vele. Mina nginenkinga man unganginaki. Yitho khambani vele wena waye ungayi ku matric dance. Wena uyafuna ukuthi ngiye kule matric dance ne? Asambe sosijabulisa mfethu lena sishaya utshwala. And into engekuyibone la ngeke ngize ngiye lapho mina. Why? Hayi angifuni. Mara kunankinga ayithola mina ngifuna kube ngathi mina nawe siyabhifa manje ayithola. Mina sengizozivayela namajita themba ukuthi nawe uzoba nelanga eligrand ayithola. Yeah. Sengizokubona ke. Sharp. Yo, what's up everybody? This is your boy Vex Wadamusotho. Let's stand together against GBV. Every voice matters and every story counts. Together we can. Let's bring change in our country. Women for change. Hello, sharp na. Sharp, akambona izinhle since ngimfuna yazi the whole day. Yo angamboni nazi nami ngifuna ukumbuza about ama plans wakho eMD. Yo, uyithelile ipartner wena? Ya ngitholile yo. Ayiwanga. Wena? Nami ngitholile omunye umfana beyangihlupha kanjalo eklasini. Yo, nkosami. Amsho nje ujabule kabi la khona. Mara kufani shami yabo. Yeah, girl. Si enjoy shami. Ngizokubona kusasa. Okay, sharp ke. Show me moyini. Bafanas, ulame lopala mahume kwami kanti o batlang mfana. Ngiripera mani zokuhlupha kancane. Mina umuntu lana angiboni ukuthi ukuphi dinsampo. Mina ngiyakhala mina. Hlezo nasesikoleni hlezo ukhala mangikushaya uyakhala manje. Kanti wakhala kanjani? Ngilalele mina ngishota ngemali, imali lokunjani yokudla lapha shota ngemali? Lapha
MD matric dance eish ntwana kalona tshwa off guard man njalo abantu basothini basesikolweni wena umo batla chelete mona mina ngishoda ukudla mara umntwana sengimphethe so ne date anginayo mina eish ntwana reke bona akicabe eish mara na uzibuka awungoli lemsebenzi wakho wasigela no umpatla di favor wayibona eva flop ngiyacela mina ngizobhala ke singibheke re kitla tsa plan bafanas man mara wa tseba mfethu gore mona nthotse so mona ke di rate principal a tla renda mara mfethu mina re pega so igcina kithi so ithule nto mina ra ngingicele umuntu khulileke okay ngikwala ka ma 5 ya usenda ngoma 5 SK ungatshela abantu ukuthi ngizokugaya imali man uphathe kahle nalomntwana leyo yo phela ngiphethe ishisa mfethu homeke tsaka lungole zibu lungole homeke tsaka bafanas sharp zamahla mona game tse principal mona tshwanetse re man go saena man assess Ngicabanga nje kusele i2 days kuzibe umatric date abantu bazobe bahle ngicela ubheke lo girl bheka uzoyenzani ekhanda hey yazini I can feel it Ngicabanga ukuthi sinenkinga entsha la inkinga yani ngicabanga ngisakwazi ukuphumelela ku matric dance ngoba abazali abanayo imali ukuthi bangithengele isuti abazali abanayo imali kusele 2 days mpho 2 days and wena khani ngicabanga ungitshela manje lento ngitshela yona why isizathu senza ukuthi ngakutsheli sonke lesikhathi bengafuna ukustress yabo mayacabanga ukuthi ungihamba noTebuko uyakwazi uku-afford isuit futhi uyithandela wena uthanda mina uTebuko akunandaba noTebuko mina ngifuna ukuhamba nawe mpho ukuthi wena khani ungitshela manje into enginyanyisayo why khani ungitshela manje mfana kube senze iplan why khani ungitshela manje mpho yazibona ukuthi marunjani sekusele isiphelile isikhathi siphelile uzama ukwenza iplan makuthiwa ngiyahluleka shuthi uzohamba uyiwani ngihamba ngiyiwani kanjani ngizohamba ngicela uhambe yekini ucabanga sise kahle lento leyo because bona re gopela modimo hore a re thuse di ga se gona re tshwara bona re gopela modimo hore a re thuse di ga se gona re tshwara re dula re goma moseng re gopela thuso ramasedi o bua rutla re dula re goma moseng re gopela thuso ramasedi o bua rutla ke gopela sa tshwara like you angicaba musumpolo uyaqawuqawu lo njalo utshela ngaye yazi kuzakalani kusumuntu wami man like ish man mara ngiyakhala ntwana mabo akanasuthi and like uyaqaba ukuthi ngidakawu manje like ngifuna ukunceda mamela ntwana no wena ufuna ukumbona ukuthi ukumbonisa ukuthi uyamthanda ngami hayi kanjalo ntwana awukangizona ukuthi ngifuna ukuthini mamela ho lalela uyabona ngithule lapha ngisajiva nama outward sharp ngibonile bheka wena ke nandizingeni ke ezakho uzibona ukuthi uzawuzikhupha njani ule ngxaki yakho wow ntwana mamela ntwana mamela ayi fana ke babona samsho bring it on my mikizo and I give beat lichika straw hey you want some more bana babadla more Ndipoyo mnandi poyo kamba ethu mina ngikho grand yazi ngibone le ntwana le eparile umpho imena lo ntwana umthabi lo omuhle wasesigeta kodwa ngiyazibuza ukuthi bashova ngapi tawo le ntwana le yangikhenya ntwana yami le masifika ku store ngithola ngoba ukaya acaba ukuthi mama lazinganyela kaya ngithola ngeke ucafa ukuthi ukawo yayilanda noma bamlanda ende ngeke kawuwini Hey manje wena mawucabanga mfethu le ntwana le ilanda labantwana ngoba izifunela imatric date machita kambani kamba kanjani kamba njani kaphile imayelana nobani conversation yeni machita wena amafisto mfethu izinto engazifuni nakunamuntu oshova ngaye la enhle mina vele bese ngihambe ngisona kamba ntanga athiyami ngicela kamjani wathi ngicheka ngada ngitholi ende machita Thome wabhizi nefoni manje ngihamba nawe
Show me like ngenza into eserious lana yazi Yini leyo? Like yabona le partner yami leya bekutshela ngayo. Acabanga ngayinamali for ukuthi iye ku matric dance. Thome wena wangakhuluma kanti akusimi umngane wakho. No, like angise like bekitsho ukuthi uzosebenzisa imali yakho like bengafuna ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi angikho i-matric dance so bengizokunika imali yami yeroko uthenge ipartner yakho. Azangungitshele buzonginika Jomi. Hey yacho mina manje ngisangakunika. Singazi Jomi. Siyadlala. Ngiyakutshela Ngizokujaya. Ngizerious. Zabalada Jomi ngitshele ke fast bese ubeka le phone cause manje uyabhora ngihamba nawo business phone. Sheshisa Jomi. Jomi shothi uyafuna ukuhamba naye ne? Ngizahambe yo like jamtela le yami shanga phakathi. Yeah. I'm doing me, you doing you. Yeah. I'm doing me, you doing you, and it's fine. Yeah. What's up, everybody? This is your boy Vex Wadamusotho. Let's stand together against GBV. Every voice matters and every story counts. Together we can. Let's bring change in our country. Women for change. Be wise and open up your eyes. But it's a time to rise. But it's a time to rise. Be wise. Ngiyabonga. Ngaba ngikhula ngikhona nje ngenxa yakho. Ungawarisho mikade sangiyaya sebangena. Bebetshela ukuthi. Akasami kwethu.